uvuka ekseni uthola ukuthi ngiyibuze labantu bonke abanantombi ngoba phela kufanele ngabe lo muntu lona umthathanduku isikhathi somthathanduku leso kufanele ngabe uhappy nje lo muntu igazi liphansi thukuthele yeah Sezwe zakithi ngicela ukuqala ngedlulisa okukhulu ukubonga thina okwethu make sakhuleka suke sekumthandazo ngicela bonke abantu abangale yaningane wonke umuntu ongalena abuyeze ngapha sesiyakhuluma manje buyani wensizwa buyani bafowethu thina make sakhuleka njengoba sikhuleka nje sikhulekela inkosi silo suke sesithandazile wena wendlovu bayede awukho kumthandazo kwaZulu wedlula lona ngisho ngaba abantu kuthiwa babangumsindo kodwa bathuliswa ngalento akushiyi ukuthi einsizweni yezwa webheseni induna kwaNzuza iphi induna wenduna mawuthulisa insizwe ungaboshwa uthi hey nina ungaboyisho leyo nto leyo bovela ufaka isaga ma ingakasizwe insizwe ungathethi ufaka isaga zoze ihlangana nikufunde lokho izifundo zobunsizwa zikwanongoma nalokhu nidaza inkani isilo sihlala le kwanongoma nibosa nizofunda namakhosana ayeza le yini ningezi nenenkani bafowethu ngiyanibonga cela siqale sibonga uNkulunkulu ukuthi sesize saqeda unyaka cela sibonga uNkulunkulu ukuthi sesize saqeda unyaka niyabona iziphuzo ngiyivumelile bafowethu azinankinga iziphuzo ngiyivumelile iziphuzo ngicela kodwa kwamanje ngoba laba bazosishutha noma bengezokushutha inyawo niyibeke nje emva kweni enzela ukuthi kungaveli iziphuzo kungabe ngathi ngiyivumelile iziphuzo ukuthi azize kodwa kungabe ngathi bese sizele zona bafowethu cha ku right lapho mkhaya wami ku right lapho ku right yeah bafowethu ake nginibonge kuqala sibonga uNkulunkulu ukuthi kuze kushaya lesi sikhathi siyaphila sesisesikhathini ke manje sokulungiselela ukuthi siye emakhaya into enginicelele yona ukuthi ngizonifisela impilo enhle kuye emakhaya phakathi kwenu kusekhona abantu abanomama bafowethu kukhona abantu abanomama kukhona abantu abanodade wabo kukhona abantu abanabafowabo ake uhambe uye ekhaya uyoba nomoya omuhle ube ngokuqala wena egcekeni ukukhanda umoya omuhle egcekeni lakini ake ungafuni ukubingelelwa mfowethu ake kube nguwe obingelelayo ekhaya kini nje akwazi ukuthi makuvuka ekseni umuntu ozosibingelela uphakela umthakathi ungalindi ukubingelelwa bese usuka uthi hayi nami ngeke ngimbingelele ngoba akangibingelela ngani awumbingelelanga vele nawe bezokubingelela kanjani ake kube uwo ofundisa abantu umoya omuhle ake kube nguwo ofundisa abantu ukuhlonipha ake kube nguwo ofundisa abantu uthando egcekeni lakini sinabazali ke bafethu lapha emakhaya khona iphuthe esilenzayo sizwe zakithi nonke nina enithanda amanzi sinenkinga yokuthi umzali wakho mfowethu ukuthumelela use-university umzali wakho wakuzala wakukhulisa la uyasebenza kodwa mawufika ekhaya mfowethu into ephambili kunayo bonke abantu abangani bakho abazali bakho nodadewenu awubanakile ekhaya ake sambeni siyonaka omama ekhaya ake uthenge lapha nje emansele bafowethu uthenge iphinifa nelokhuza thenga iphinifa neduku phathela umama ekhaya fika ulinde nje bethatha amaswidi bejabulela inyama benze yonke into bese uhamba nje umbone ihlalele phansi uhambe neduku lakho nelokhuza ufika uhlale phansi mama ngikuphathele nansini akhiphe nje isibusisa umzalathi uyabonga ngisacela senze lokho ingane zakwethu okwesibili ake sithande odadewethu baze bayinikele igebengwini ngenxa yokuthi thina sibathandi uma engezwe mhlambe igazi lakini mhlambe nje abantu bakini vela bezwe mbekezelele udadewenu mfundise kodadewenu abathathu ngeke bebe into eyodwa bonke ngoba labafana basayihlonipha imizi yobaba nje yithi sihlala sidakiwe bafowethu iqinisi lelo sihlala sidakiwe nje ayikho into esiyibonayo egcekeni thina umfana azeza azopaka ngemoto ekhaya uphuma uthi uyambuka kade ulela udakiwe izolo uthi uyambuka vele kusinda amehlo ucabanga kuya kuyo umthetho wendoda lento wenza iyabheda kodwa igazi bese liyasho ukuthi ade ngidakiwe uvela ungena endlini ulale aqhubeke nokudelela igceke lakini uyabona ngiyanicela mina insizwa zakithi sibe nomoya omuhle okwesithathu izingane zethu bakithi izingane zethu bafowethu ngiyacela kunzima bafowethu abantu besifazane mina njoba ngiminani la kunengane yami ehlala la iStenga unguye kunengane yami ehlala la engizala kwaShezi engizala kini ngenza konke ngiyayondla ngenza konke ngicela nje ingane yami ukuthi ngoba ngila eThekwini ngicela ngibone unina wayo akafuni nayo uhlala nayo wenza yonke into akafuni nayo ngisho ukuthi ke lolo sizi nami ngiyalwazi mina ngake ngakhulisa izingane embili engingayizali zaze zaba no 4 years
lolo sizi ngiyalwazi bafowethu, kodwa bukani iy'ngane zami zinhle kanjani. Sengingathi ngenxa lezo zinto nje sengingayeka ukuthanda lezi-ke abavuma nazo abazali bazo. Niyabona? Musukuma ngento embi, into embi ayingabi insika yakho yokuthatha iy'nqumo. Into embi yenziwa omunye umuntu kuwe ayingabi umgogodla wokwenza izinto ezimbi kwabanye abantu uqhubekele phambili, ngoba angeke phela ngiyobesheza ngehlukene nodadewenu ngokwenza uma mina sengizokwenza lokho ngoba nakho yena enza lokho kimi. So ke ngiyacela mina bafowethu ukuthi ake sinakeni iy'ngane zethu. Uyabona nje ngiyumdidiyeli ngiyakhuluma, indoda ngale iyayikhulumela nayo. Inenqwaba yentshebe ebusweni iyakhuluma. Akukho right. Deda nje mawenza into zakho noma ukhuluma nefoni. So ke bafowethu iy'ngane zethu ngiyacela siyithande. Kunzima kunjalo ngicela siyithande. Singenayo imali yokuyondla ngicela siyithande. Kuyoze kuzwele ngoba ingane ayizwa yonke, ayifuni yonke le mali oyinika yona. Ingane lokho kwenziwa unina, ingane ayinandaba nakho. Even lezi impahla oyithengela zona ithanda ngalelo langa uyithengile, ithanda wena ngqo. Cela sithandeni iy'ngane zethu bafowethu, yilokho engizokusho. Okugcina bafowethu, la ematohweni siyaphathana kabi singabanga ndawonye. Bafana bakwaNongoma ningilalele-ke kulokhu, ninabantu abangakithi zokalekisa ngani. La ematohweni siyasebenza singabanga ndawonye, kuyenzeka siphathane kabi. Siyacela bakithi asingahambi siyothenga abantu ngotshwala emakhaya ukuthi kuqhutshwe izimpi zasemsebenzini. Isikhathi sokujabula lesi, isikhathi sikaKhisimusi lesi. Asihambeni semakhaya siyojabula, asihambeni siyothanda imndeni, asihambe siyothanda iy'ngane zakithi, asihambe siyokwakha ukuthula endaweni sakho ubuhlobo. Uma uno-R10 ukhiphe u10 uphi umfowenu ohlele ekhaya ongasebenzi. Bese kuthi lezi insizwa ezisebenzayo, sonke thina esisebenzayo, ake niyeke ukukhatha iy'nsizwa emakhaya ngotshwala. Emakhaya laba bantu abasebenzayo bangamagwala, ubuya kathathu ngonyaka. Umnqolo ubuya kathathu ngonyaka. Niyezwa? Hlathi kanini? Ubuya kathathu ngonyaka. Njobe ebuyile nje uNkulunkulu wami ezofika ngomhla ka-22. Seyoxabana iy'nsizwa ke esigodini, kuyoxabana iy'nsizwa esigodini ngoba yena unemali yotshwala nje. Axabanisa iy'nsizwa kade ihleli emakhaya zibambisene, zilekelelana ukwakha iy'baya, zilekelelana ukwakha iy'ngadi, zilekelelana ukusizana emagcekeni makwakhiwa mahala, zingakhokhisani. Seyoyiqhatha ngotshwala ngoba nakho nje nemali ne-Avanza. Ngoba nje nemali neCorolla seyoqhatha iy'nsizwa emakhaya. Ningakuvumi iy'nsizwa lihlele emakhaya lokho. Ningakuvumi ukuthi umuntu mayifika notshwala bese niqhatha ngoba nina niyadingana nina. Makusho umuzi siyabizana thina lapha. Uma kunomuntu oshonile yithi esimbele umuntu engekho lo muntu esegoli. Asikwazi ukuxatshaniswa umuntu ngendaba katshwala. Yekani ukuthanda kakhulu utshwala. Yekani ukuthanda kakhulu ukudla. Abantu bazosuka nje ngoba bayokwenza imisebenzi abantu emakhaya. Usuyophenduka ingane encane-ke nkabi yami, uphenduka ingane encane, uthunywe ommese, uthunywe itshe lokulolo ommese, uthunywe ikhune ey'manzi, kuthiwa khwezela umlilo ngoba nakho nje ufuna ukudla imbuzi yomsebenzi emzini yabantu. Ufuna nje amaqatha embuzi yomsebenzi ekhulunyelwe emsamo emzini yabantu. Ningawudli lowo doti loyo. Imbuzi ekhulunyelwe emsamo yakulowo muzi idliwa abantu bakulowo muzi, ney'hlobo zabo ziningi zingayiqeda imbuzi. Ungafuni kuzokhishelwa kuwa amabhadi. Abantu iy'mpahla zemsebenzi sebeyiphuzisa umuthi emkhaya manje. Bayiphuzisa imithi bethi bavimba ukuthi abantu bengezi nomuthi. Esho umuntu ethakathe emini ilanga libalele. Athi wenzela ukuthi abantu bengafiki nemithi la ekhaya bedla inyama la ekhaya besebenzile. Uqamba manga uyathakatha uxhwala ngabantu. Akho umsebenzi odinga ikinto impahla ezohlatshwa edinga umuthi. Uqamba nje alihlaza manga cwe. Ayikho futhi into okuthiwa ukuntshontsha idlozi. Ayikho leyo nto leyo. Laba abantu nje abathi hayi ubhuti omdala ngoba efuna ukwenza lo msebenzi, ubhuti ophakathi nje benza lo msebenzi idlozi, akekho umuntu wakwantshontsha idlozi noma wakwazama ukuntshontsha idlozi aqhubeka into zakhe zahamba kahle emkhaya. Akekho. Hambani babuke bonke abantu ade benza imisebenzi befaka iphandle ezu-16 engalweni eyodwa ukuthi into zabo isahamba kahle manje, ngoba bebeguqa emsamo bengakhulumeli igceke, ebeguqa emsamo ayikhulumele yena kube ngathi igceke ngelakhe. Igceke ngelethu sonke njengoba sizalwa la ekhaya. Akekho umuntu ofuna guqa emsamo ayikhulumele yena yedwa, funeka akhulume yena ngegceke. Konke kokuhle okuqondene naye kuyokuthola kuqondane naye, ngeke kuvinjwe umuntu. So ke indaba yotshwala emakhaya, indaba yeyibhamba bafowethu, siyacela yekani kuyokhukhumeza amagwala emakhaya. Akhona nje la eThekwini awayihlawulile ingane athenga ibhamu ngo-36,000 imgodo imhlathi yonini. Awayihlawulile ingane izinja, aziyihlawulile ingane imkhanqala legcwele lapha eThekwini. Ayihlawulile ingane zinezibhamu zo-36,000. Leso sibhamu seyongena ngasesibayeni ekhaya sonke singaphethe induku singaphethe lutho yena uyongena nesibhamu esibayeni. Into eyaqeda obaba mkhulu
uyongena naye esibayeni thina la ekhaya senza umsebenzi wesihle akho umuntu ozobulawa la uma ngabe ukuthi usaba ukubulawa phela akahlale kuba kamusa ukuza la uza nesibhamu uzongena nasesibayeni nonke ke seniyomkhulekela ke hey ngibonile uphethe 16 eline extended uphethe 16 hey mina nginaso isikhathi somuntu ophatha isibhamu mina anginaso nje isibhamu sonke ibhamu sinazo bafowethu kuyoba kancane empilweni yakho ngibone ngiphethe isibhamu mina kuyoba kancane ngisuke ngenzela ukuyidubulela onogwaja nje lemakhaya baningi kakhulu uyabo ngeke ngidubule umuntu ngesibhamu mina ngaphandle komuntu ongibamba inkunzi eme lapha ewindini ke emotweni kuyofuna nami ngithi kumqhelisa ke lapha eyongena khona inhlamvu uma kwenzeka ke imlimaza hayi ke nami uNkulunkulu uyabona phela ukuthi nami ngiyalwa lapha ngilwela impilo yami la uyabona ngeke ke lokho ke ngeke cha ukudubula ngiyakwazi abaseba ke babona bayazi nje ngiyadubula nje impela babusosha cha ngiyanemba nje kabuhlungu kabi ngoba ngiyayiqeqesha njengasendukwini nje 3 wezinto engizazi kahle empaleni ngikwazi ukudubula ngikwazi ukudlala ibhola ngikwazi ukudlala induku nginesho kulezo zinto so ke angisoze ngadubula umuntu angisoze ngathi kuxatshanwa nje sixabana siyiphuzela lapha sesidako utshwala ngihlulo ukubona emkhaya ukuthi lento yenzayo yenziswa utshwala ngize ngikhiphe isibhamu ngibulale ngane kamama hawu uhlulo ukubona kade siphuza sonke lapha mfowethu uhlulo ukubona nje ukuthi lokho engikwenzayo akuyena uphakela lo utshwala lobo benza lento khipha isibhamu umdubule ngoba ufuna nje kuthiwa ngangadubula umuntu ufuna kuthiwa wakwabulala umuntu ngesibhamu uyincomelela udoti loyo siyodla ukhisimuzi nje bahleli lapha emajele abazibonelo ngeibhamu bobe behla amazambane lapha ya sidla inyama thina ngapha eflash bakhona ababoshelwa amahala khona izilima eziboshelwa ukuthi zadubula abantu ngeibhamu ziganga uzobehla amazambane abilisiwe lapha sobe sidla inyama efresh ngapha umhlathi kanina ngeke angenze lutho futhi ingani uboshiwe ngeke azangenze lutho uboshiwe inja yaboshelwa ukubulala umuntu yakhanda usize emsini yabantu yashisa abazali ingane yayo yashisa izingane zayo yashisa ubaba izingane zayo usizi olwenziwa izibhamu asihlukane nebhamu sibambaneni ngezandla washo uJive sidlaleni sishane ngequpha sihlekane mase ngukolile esweni mina kunomfana wakwanyathi la ehluhluwe emhlabeni umuntu oyedwa wangehlula umfana wakwanyathi ngesibhakela uyabona njengoba ngingaka abafethu ngisahlula umuntu oyedwa mina empilweni makuthiwa siyalo abanye bayangishaya bangihluli lo mfana wangihlula wangishaya wazi wangihlula wayemeliso nekhala hey le anja ngabe saphila nabafana bakwanyathi lapha ehluhluwe ngicela uma besaphila bethatha inamba yami kuFacebook beke bengithinta khona umfana engalwa naye ehluhluwe esikoleni kwakuthiwa isekuseni saqhathwa uthisha uMathenjwa owayefundisa esikoleni okuthiwa isekuseni maye saphila lo mfana ngicela afuna inamba yami ngithola ngisafuna ukuhlangana naye hey wangishaya umuntu kaNkulunkulu uyezwana uyabona mangabe umuntu ekushaya kahle ekhaleni akuphuma igazi iqala kuphuma ifinyini alishaye liphume lihlale la libe intambo lithi aphinde bese shayiswa mayishayeleliswa kuvaleka omabili amehlo angazi usekwenze njani fona odokotela beke besitshela ukuthi kwenze njani asilweni njengabafana ake silweni njengabafana siye ukubulalana ake siyekeni ukubulalana bafowethu ake silweni njengabafana nje bese siyahlekana mase silwile futhi vele vuka ngisasa sithi hey uyazini hey wemfoko makhathini uyazi ukuthi saze salwa ngempela isolo uyabona lobutshwala buyabheda ube wazi kahle ukuthi ungisukelile bese sivula obunye utshwala sithi yasifasele ukuphuza kodwa singabe sisalwa ke namhlanje ake siyekeni ukubulalana nje ake kuphele ukubulalana einsizweni bafowethu akuyona into right niyayibona izingane lezi izingane inobaba lezi izingane mawubulala insizwe usukuyishisa izingane zawo kanje lezi izingane ngubaba wazo mawungibulala ushisa lezi izingane zizokhula ngenababa why ungazweli ingane ubhlungu why mawubona ingane ingenayo ubaba ungabuzweli ubhlungu wena singamaZulu isikhathi sobumnandi njengamanje singamaZulu bafowethu niyezwa isikhathi sobumnandi njengamanje kodwa ngicela singakhohlwa ukuthi izwe libhekwe yithi njengamadoda abantu bokufika bafuna ukulidla izwe ngeke ngiyishiye ngaphandle leyo nto abantu bokufika baseplanini yokudla izwe asizukuyenza into yokuvikela izwe asizukuyenza ngokuhamba sishaya amatoyitoyi sihambe sithuka inhlamba sithuka amaphoyisa sithuka amanesi sithuka wonke umuntu sithuka abaholi ngeke sikwazi ukwenza lokho ngeke size siwine lutho ngalokho indaba yokubukisa uhamba uyoba indlakahla phambi kwamaphoyisa ngeke kuliwinisa izwe ngoba amaphoyisa amaningi lento eyenzeka la izwe nawayithandi kodwa holelwa uhulumeni wabambe ngezandla uwabambe izandla awakwazi ukwenza lutho ngiyacela singawalwisi amaphoyisa lawa angcolile sizowabona la eThekwini nje cela ukunixoxela something la eThekwini baba uNdawo la eThekwini kunephoyisa eliwucolonel la kwaMetro
elithatha i-protection fee kumakwerekwere la. Liyabulala futhi lelo phoyisa lelo. Liyazazi njengoba ngikhuluma liyazazi. Kunephoyisa la eThekwini njengoba ngikhuluma namhlanje kumhla ka7 December 2025. Kunephoyisa njengoba kuyiwa kuKhisimusi elizolala no1 million. Ngukulo December lithatha imali la ngoba nibona amakwerekwere esigolozela esishanga ngopende kanje. Kunephoyisa la kwamasipala eliucolonel. Elithatha i-protection fee. Lithatha imoto kamasipala eregister umasipala liyishintshe lifaka inumber plate yalo. Kodwa imoto kamasipala bese lihambe lithatha ama-protection fee la. Sesiyayazi leyo moto, siyalazi lelo phoyisa, sicela liyiyeke leyo nto leyo ngoba siyalazi. Futhi ngizolikhipha igama lalo kini, ngenzela ukuthi mali ngibulala, nihlale nilazi nini. Ngoba bayabulala phela. Yeah, ngeke enze lutho kimi nazi insizwa zo8, ngizele 8 weinsizwa mina. 8 wonke weinsizwa, ngeke wenze lutho noma ungangibulali uyanya nje. 8 weinsizwa nabo bayazi, ngikhuluma ngabantu abaziyo mina. Abazo abangasale bebheka umuzi ngoba ngingekho nje. Nabo bangawubheka nje uphile, babheke ngisho nina. Ngeke futhi nibangene omama babo niyanya. Ngeke ningavumi nengane zami. Bajwayelana kabi labo lokuqhamuka leli social leli selithi ngangumngane wakho umngane baba wakho uyakhumbula ngise workshop. Uyakhumbula sise workshop no baba wakho. Awuthi ngikhuluma nomama wakho uthi hayi khuluma baba ngikhona la. Lezi zinto lezi. So ke asithi senza yonke lento esenzayo ubumnandi njengoba ku December kumnandi kunje. Ngicela senze isiqiniseko sokuthi 1 amaphoyisa lawa kulelizwe kamasipala eTheku amaphoyisa kuwo wonke amadolobha awayithandi lento yamakwerekwere bafowethu awayithandi lento yamazayizayi inkinga ekhona uhulumeni othanda amazayizayi so ke ngeke ulwe nengane eyifezandlebe la igcekeni kodwa ibilethwe ubaba ngeke ulwe naye ngoba umuzi phela kuwona wakho kababa ngithi singalwi namaphoyisa asingakhiphi inhlamba sibhekisa amaphoyiseni lawa bolile azoyivelela amaphoyisa khululekani it's just a matter of time azoyivelela wona ngoba lawa alokho esihlebele sitshela ukuthi hayi sekwenzeka ukuthi lapha ndabandaba sekwenzeka ukuthi la nanokuthi ngeke sihambe siyokwenza into eyodwa sonke uMancinza nje obenza umsebenzi omnishayelo lo mfana ukuthiwa uMancinza ihlombe ake nimshayile ihlombe lo mfana okuthiwa we-labor desk we-MK labor desk bafowethu ngiyilunga le-IFP mina lo mfana uyi-MK mkhulu umsebenzi owenziwayo lo mfana mkhulu asihlukane nepolitiki asibukeni iqiniso elenzakalayo asiphumeni kupolitiki sibuke iqiniso elenzakalayo mase siyovota hambe uyovotela into ofuna ukuyivotela kodwa asibukeni iqiniso elenzakalayo uyabona nje lo mfana lo inqwaba abantu base South Africa sebefaka emsebenzini labo bantu kufanele belimele izwe ngoba lo mfana akameli MK umele izwe abalimeleke nabo izwe sekungenile emsebenzini limele izwe lapho mekhona wena uwedwa mela izwe okwesibili kulento yabantu bokufika sicela ukuthi emadolobheni mina ngizoqala nje umkhankaso kwaNongoma sicela ukuthi emadolobheni ethu singathi sonke sisale sithutheleke eThekwini sizolo namazayiza eThekwini edolobheni la ngakini sukuma wena usebenza lento yamazayiza edolobheni la ngakini ngoba uma ubaxoxa ngakini nomunye baxoxa kwenye indawo bazoyiswela indawo ngoba mabexoshwa laba gijima beOlundi mabexoshwa oLundi baya kwaNongoma mabexoshwa kwaNongoma baya eOphongolo so sonke amadolobha ethu asibaxosheni abahambe abangenawo nje amaphepha abahambe nonawo kamaphepha manje noma sengahamba ngoba sebekhipha igama lokuthi bazodlizwe bayakusho lokho akho umuntu owadlizwe la njengamanje isikhathi sikaKhisimusi sicela usisi wala eSouth Africa oqome izayizayi akavakashe nezayizayi ngakubo beyodla uKhisimusi noNew Year khona usisi nje wala eSouth Africa oqome izayizayi akahambe nendoda yakhe bevakashela abazali bakhe phela umama ezala behambe beyodla uKhisimusi ngakubo akamuthi umuntu lokho esihlanyela la isitshela ukuthi xenophobic umuntu mayeqoma akaqome ahambe ayilapha aqome khona nathi abafazi abasiganile balapha abagane khona abekho emakuba siyilawula imisi lapha esaganwa khona thina asingene nakungena lapha niyabo amantombazana ase South Africa aqoma amazayizayi ikhalela ukuthi ineminyaka ewu4 ingahlangani nobaba wayo ingakhulumisani nobaba wayo okubuhlungu lokho kwenziwa umuntu emthandayo sitshele thithi ikhuluma ngomunye umuntu kanti ikhuluma ngaye lona size ngaye sithi singahlawula bese iyakhuluma ingane ithi cha mina ngathandana nalo ngangimthanda ngamtshela ngathi ngiyacela angangithinti wangithembisa wathi makungenzeka noma yini uzoyimela leyo nami njengentombazana ngehluleka ngoba ngangimthanda mase ngizala mase ngithi ngiyobika isisu uyangibalekela ekhaya ngaxoshwa ingane ayinababa mina ngisakwazi ukuqhubeka nesikole
sakhipha leyo mali sayishwelezela sabuyela emuva sawufuna inkomo esibili yokushweleza sakhipha inkomo ezimbili inkomo kaMama imbuzi yentombi nenkomo yokushweleza kwayima kuqala ke sishwelezela intombazana manje ngoba vele ufuna ibuye ngenkomo phela la ekhaya iphula umthetho kaBaba sayishwelezela ngenhlanhla ubaba waba nomoya omuhle wayivumela ingane yakhe yabuya uyazi ukuthi lo baba sathi makushwelezwa kuqedwa kwenziwa yonke into wathi ufuna 6 wenkomo lezo inkomo kulensizwe zikhishwe yithi zikhishwe isitokofela sayihlanganisela nje sizinsizwa sayihlanganisela sakhipha inkomo ezu6 sahambisa inkomo ezu6 baganene namhlanje yavela intombazana yathi maseqediwe yathi icela ukukhuluma phambi kwabazali bayo yathi baba nomama akekho umunye umuntu engake ngamthanda empilweni yami akekho umunye umuntu engake ngalala naye empilweni yami njoba lengane ingalanyiwe ngoba lokhu ngagcina ukulala nalo wagcina lapho wangibalekela ngisathanda yena lo namanje sambuza wendoda nayi ingane ithi sakuthanda wena uthi uzohlenga ingane yakhe inti umfazi wakho uthi usakuthanda namanje nanga umfazi wakho wathi hayi nami ngisamthanda bengesaba phethe ubulima kwangekhona ukusaba kwakubuphukuphuku sahlanganisa thina nobhuti sahlanganisa sizinsizwa ngoba uyi security sahlanganisa samlokhuzela samthwalela even umsebenzi wakhe samthwalela sonke sinenkomo sakhipha samthwala uganiwe manje uganwe ingane ayilahla 7 years ago wayiyekisa isikole uzubona ukuthi amabhadi abengakanani kulo muntu kuba kangenanga kulezi zitokofela ngoba bengakazamthola umfazi empilweni yakhe nje beyothola umuntu esemdala ozoganga ngaye ozodla impesheni yakhe lengane biyolimala nomphelo uya understand ukuthi umithisa ingane yabantu insizwa bese uyayilahla xabanisa umama nobaba kuleli yakhaya ubulala ubudlelwane phakathi kaMama nobaba kule yangane so okungcono vele uqunga isibindi indoda ubatshela ukuthi usazama ube khona kuthathe 10 years ungakhoni kodwa ubuvelile washo ukuthi usazama ngoba wayi ubalekela buka namhlanje sesizakele senomfazi intombazana anesiqiniseko sokuthi uma ikwazi ukuyiphatha kahle 7 years engekho empilweni yayo kusho ukuthi angahamba eGoli ayosebenza abuyisa imali kuphela ihlalele eGoli abuye ngoba sezoyibona ngoba ebuye sezolamanisa ngoba nakho ikwazile ukuyiphatha ubuhle bungaka ezweni into enhle ke siyenzile ngokuba nobudlelwane nalabo ngoba enye into esinayo njengoba sikhona weinsizwa zakithi bayeke laba basedelelayo abasibuka siphethe induku bese okwabo lobo noingane zabo sinohlelo sinalo la einsizweni njengoba ingane zenu iqede ezikoleni zokuyilekelela ukuthi ingene ema university so saphinde saqala phansi samcelela lo sisi ukuthi hayi awukuhamba uyocela ukuthi ubone ukuthi ngeke ukwazi ukuqhubha izifundo zakho ngenhlanhla iuniversity yavuma kodwa kwase kuba khona izinto ofanele aqale ngazo ngaphambi ukuthi aqhubeke wenza unyaka wesibili manje uyabo niyabo so lokhu kuhlangana kwethu komsizwa akusiyo nje into yeinduku akusiyo into ingakho sikhuluma ngamakhosi kakhulu ngoba yonke into ufuna iqale emakhosini inhloniphi lapha eyakhandwa khona imithetho lapha eyakhandwa khona lena nje siphile nayo bakithi senzele ukuthenga amaklabishi ngayo sibuyele lapha emakhosini kuzoba right osathi umsebenzi wenkosi akawazi hayi siyaxolisa kuloyo sizobona usenza njani ngayo yebo baba silapha nje eduze kwegama leli gama elibomvu leli lokhozi umhlati kanina uzosibona sewulawondi nje lapha yeah phela lesi sifo lesi nginitshele weinsizwa zakithi ngeke nisenze lutho lesifo sakhandwa ngabomu nisenze lutho ungawehlisa umoya nje mawuzwa nje ukuthi usuhaqekile manizwa insizwa uthola ukuthi usuhaqekile uyinakekele ikhona indlela zokuyinakekela bazokutshela amanesi azokutshela uyinakekele nje kahle wehlisa umoya uyinakekele uyiqhubekele nempilo ngoba lokhu kwakhandwa ngamabomu ekukwenze lutho kunjengecoke kunjengesavana le kunjengabungogoloko kunjengazo zonke izinto into eyenziwe ngamabomu yokuthi nje benicontrol nihlale kukhona into enidinga kubona uyabo angithi nje uyabona utshwala busaphathisana ngebhabhalazi sebeyakhathazana manje utshwala baphathisana akekho umuntu owayesebenza njengomuntu odakwayo njengamanje akekho umuntu ovela lapha njengomuntu odakwayo yeah awungibonela umbhobho wakho omkhaya yabo